Amaciko eze ngaphambili, indoda kaNkulunkulu. Siyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Mina ke angizele ukuzomela uArt and Culture, ngizokhulumela amaciko. Ngiwakhulumela amaciko njengo chairperson weKZN Gospel Artist Forum. Shuthi wonke amaciko ase KZN acula umculo wokholo aphethwe yimina. Ngakho ke ngizocela wonke amaciko egospel asondele la estage. Asondele la estage, nabathintekayo nje kwigospel basondele la estage. Namhlanje ke size kumfowethu ekubuhlungu kakhulu ngoba sisanda kulahlekelwa nangonyaka ophelile, salahlekelwa umfowethu Mageba ebesibambisene naye futhi la kwinyunyana ye Gospel Artist Forum. Ube u deputy chairperson uMageba, so isikhala sakhe asikavalwa umuntu namanje. Ngike ngezwa ke oga bephakamisana benojojo befuna ukuvala isikhala sikaMageba sokuba u deputy chairperson. Wozani, asikavalwa Mthunzi. Manje sesizolahlekelwa uSiyabonga. Kubuhlungu kakhulu, kubuhlungu kakhulu. Sicemeke ingozi engeqiwa ntwala thina maciko. Ngicela nisondele bafethu, nonke nisondele nje stage, nisondele stage nonke. Kodwa beseza amaciko, okumnandi nokufike kusinika ithemba uma sikule nkonzo namhlanje kaSiya ukubona ephelezelwa kakhulu abantu besifazana. Futhi bantu abami, indlela enimphumele ngayo siya abantu besifazane, ngiyabona ukuthi nizimisela ukuthi nize nijike esangweni lasezulwini senineshow ukuthi usengenile bese niyabuya. Nidele konke bantu abami. Manje lento ibuye ingiphi isithombe sokuthi hawu, kanti unceke ube nakho ukubuya beyisoka mhlambe masinganakile, ngoba ayiniphumile bantu abami. Yazi, ake nishayele izandla nje bantu besifazana. Ewu, namphelezela unceku, ngiyabonga kakhulu. Awapheleleke lama artist eniwabonayo, ayashoda, shoda kakhulu. Kodwa nje ngaphambi kokuthi mhlambe umuntu ahlale phansi noma akhulume kakhulu, ngiyathanda ukudlulisa ukuthi amaciko akwaZulu Natal abhekene nesikhathi esinzima. Amaciko akwaZulu Natal abhekene nesikhathi sobubha, abhekene nesikhathi sendlala. Amaciko akwaZulu Natal egospel azibona engamaciko ngathi awanakiwe. KwaZulu Natal amaciko egospel anomcimbi owodwa owenzeka ngonyaka, uvukile Gospel Festival. Uma ungazange uqashwe kuleyo mcimbi, kusho ukuthi uzolamba unyaka wonke. Nawo leyo mcimbi ngeke ukwazi ukwathatha wonke. Kubalekile sikudlulise lokhu ukuthi uma nibona izikhulumi lokho iphakama ikhuluma zimemeza igama lika mama wezwe wethusi. Omunye ngeke ngithi omunye wayengu MEC walomnyango, akwenza akaze kuphinde kwenziwe umuntu. Wathi mefika eminyangweni wayishintsha indlela yokusebenza, wenza ukuthi abaculi lento ukuthi bahole ngokuqashwa iphele. Waqala ama programs kuphethe yena, besihola inyanga nenyanga nenyanga nenyanga. Ayiphindange yenzeka leyo nto. Akekho umculi obekhala ngendlala ngezikhathi kusaphethe umama wezwethusi eminyangweni wakwaZulu Natal kwa-Art and Culture, ngoba ubenza isiqiniseko sokuthi akakwazi ukuthi angasiza into eyenzeka once off, kodwa ucreate izinto ezizokwazi ukuthi ama-program azokwazi kusetshenzwa, ungasebenza u6 months, every month uyazi uyiciko kunemali engenayo. Thina ngalezo zikhathi esaphethe besahlala kakhulu la emakhaya eMlazi, besiza sichomelana emengena imali ebebuya eminyangweni, omunye afaka ikhisha enzela uma wakhe ikhishi. Thina ke bafana baseMlazi into esiyithanda kakhulu ukwakho two room ngale emva ko-forum ke. Iyona ndlela esakhuliswa ngayo ukuthi uma usubona athi ukhulile fawuzakhela uthi room ngale. Besichomelana ngayo le mali ebesiyithola kumama wezwethusi esawuphe MEC waka Arts and Culture. After sekuhambe yena, awabanga esaba khona ama programs abenza ukuthi amaciko asustain, akwazi ukuthi amaciko aphile noma ngathiwa awuqashiwe ukuyosebenza ndawo, kodwa ube neprogram ozophila ngayo. Uhlanganisa abantwana bangakini monzi comedy, bafundise comedy, wenza ama workshop, udevelope ama talent abantwana. Walanda ngisho abantu ababehleli kogoli, ungazi bahlaleleni kogoli kwabala, wathi ababuye bazibuyisele la, ayikho into abayikhamisela egoli. Ngangikhona futhi, ngafika ngabatshela athi uthe uMEC ayikho into enikhamisela egoli, cela nibuye nize eThekwini. Mebefika labantu befika bayithola kumsebenzi, babona nje ngempela ayikho into besikhamisela egoli, kuyasetshenzwa la. Besiza sichome, sichomele abanye bakwezinye izifundazwe, beze bethi bahalela ukuthi nabo baba ama-artists ase-KZN. Siyayiqhenya ngawe. Akekho kodwa okwazile ukuvala isikhala sakho. Namhlanje njengoba de ngithi sine event eyodwa yamaciko gospel eKZN, uvukile Gospel Festival. Namhlanje leyo event iyona event eneyinkinga nezikweletu eziningi. Kuyaqala futhi emlandweni lokho ngokuthi mawuzoya kuyona uyaye uhlale nabantu ekufanele uhlale nabo, bese uyatshelwa kuthiwa kulonyaka imali siyayihafule, izoba uhafu. Uyazi njengoba kuthiwa imali izoba uhafu, ngeke kusanela vele into zama artist, ngeke sanela ama service provider. Uvume ngoba uncenga ukuthi umcimbi uhlale, uhambe uyowenza umcimbi, hamba nabo njalo bonke lapho nabanye abangekho. Manibuya 3 days after, nithola ucingo luthi le funding ebesinike yona ewafu nayo siyayi-withdraw, isekho. Isimo sento esibhekene nayo right now la eKZN, ubuhlungu esibhekene nabo. Lama artists mongababuza bonke, akekho ongazange ayithole i-call this year kuthiwa kucela ehlise imali kade ibizile, ngoba sithe masibuya laphana i-department yasitshela ukuthi ngeke isasenzela lezi zinto eyayisithembise zona. Bonke labo, bonke bathola ama calls kwathiwa behlise le mali. Kubhlungu into eseyenziwa kuthina. Umuntu umekwazi ukwenza ungakwazi ukondla umndeni wakho, leyo muntu usuke ekubulala ngefrustration, une show ukuthi uzoba stress, ube ne depression, ufe. Angazi noma iyona ndlela amaciko akwaZulu Natal abongwa ngayo yini, esesebenze kangaka ephakamisa isifundazwe, ukuthi namhlanje abongwe ngedepression. Abafowethu abanamali, bayahlupheka, bayalamba, kunzima. Mama wezwethusi, into washiya kuyona, washiya entweni enzima. So bafowethu, ngizothi namhlanje ukuhamba kwasiya ebesiyibambe naye. Siyacela iphathimandla eziphethe iminyango zibuyelwe onembeza, zazi ukuthi labaculi laba le mali bayithola kube kanye ngele event. Otherwise abaphi. Mekuthiwa sekuqedwa nayo ke le event okuyiyona esithembele kuyona. Uga une event ayenza ekuthiwa i-pre Easter, angikaze ngiyibone isupportwa iminyango ethize. I-event engabe nayo ithatha amanye abafowethu iyabaphakamisa, babeka phezulu. Ngizama ukudlulisa ukuthi ubuhlungu esibhekene nabo la eKZN kulesikhathi samanje asilinganiswa namuntu. If umuntu ekwazi ukukunika ifrustration, ekwazi ukukunika istress, leyo muntu akahlukile nomuntu okubulalayo, because i-depression ekugcineni omunye umuntu iyambulala. So ngiyacela ke siya ukuthi mfowethu, izinto eziningi nje obuhambile, ubonakala umehluko mfowethu, uhambe kahle gatsheni. Buya benathi impongo zingelwayo, buya benyathi obudla ekhaya ngoba ebusele belusi ngonyama. Sithi ke mfowethu, uhamba kahle wena ke, inkomo ezidla ekhaya ngoba esole amalusi zazaluswa intombazana uDimazana Mthunzi. Siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you. Sibonge ku wena, iqiniso liyababa kodwa linje ngoba linjalo. Sakhumbula ma. Hey, kodwa kulungile. Nimi understand ke, ngicela ubesehla e stage njengamanje, kusale on stage uNhlanhla Gebashe, nathi sithole kanye noSiyampa beze ngaphambili. Nhlanhla Gebashe, nathi sithole noSiyampa eze ngaphambili. Bafowethu, isikhathi asisekho eduze kwethu. Sibheke kobe kumfowethu lapha, isikhathi asisekho eduze kwethu. Uma nifika nje la ngaphambili bafowethu.